Ukuyibuka lento lokuthi Ey ubona intombi man. Uthi uyayibona le ntombi ayi. Hayi kube khona impela ehlu into ehlumayo impela enhlizweni uyibona nje hayi. Umuntu wami lo. Umuntu wami impela akabona ke lo umuntu wami. Uthi uma uyibheka le ntombi naye ikubuke. Caka impela ukuthi niyabukana manje. Ey naye iyayizwa lento oyizwayo nawe. Ilapho ihlezi nezinye nje. Ihlezi nezinye kodwa nje wena uvela ukhethe yona ngqo. Futhi kubonakala ukuthi hayi impela le uyayifuna babone nabanye ukuthi hayi le uyayifuna. Nazo le ntombi ezihleli nazo zibona ukuthi le uyayifuna impela ke. Hey, barman man, give that lady something to drink man. Usuyayi-offerisha. Wabona la ngivukile ke. Yabona le ngane ngivukile impela naye iyasho ukuthi hayi ngivukile lapha kuleli isoka. Nisabukana nje. Ey Hayi uthi ukuhlala ukuhlala bese uthi hayi ngeke. Ngiyidela amathambo manje hayi. Ngiyakuye lo muntu. Uthi ufika kuyo fika ubabingelela sanibona amakhosazana hayi bevume yebo yebo. Cha ngicela nje naye inkosazana. Ntokazi nje ngize kuyo impela ngithathekile nje ngihlezi laphana. Impela nje akuvumi lutho impela ke manje. Caka impela ukuthi mama eyi ngingaphuza ngisho ogeze ngawo. Eyiblashe nayo ibona ukuthi hayi. Hayi. Umuntu wayo ngempela. Nothi nisaxoxa nisaxoxa nisaxoxa. Ebese uthi cha mina lami igama ke bangetha bathi ngusobethu ngiwatsha ngase isibongo kodwa hawu ngiwatsha ngase ha ubhuti wami angizwe sisi ubhuti wami ngiwatsha ngase nami nangu nangu umsisi wethu hawu hayi uthanda unamanga wena hawu buka buka abekhipha okuthile ukukhombisa ukuthi impela wakwatshangase hey uvela ubonde ngakuze ngakwenyanya sihlobo sami nawe usimayeleke hawu sisi wami nkosi yami hawu sanibona bosisi hawu bosisi bami hey inhliziyo isho ukuthi hayi mani ngiyanenyanya yabona ke nina nilezi ihlobo engiyinyanya impela ke lapho ubusa uyitshela ukuthi impela uyawubethela hey.